Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. uNkulunkulu uyakulonda ekubusise uphile uphumelele. Kama nguPastor Welingi. Namba-ke uma uyimember ye-channel uyayisebenzisa kusona ntambama. Uyafona au WhatsApp. Uma uyimember ye-channel ungabhala ku-comment section. Kodwa qikelela ukuthi uyafona futhi wenzela ukuthi angibi naso isikhathi sanele sokuba ku-comment section. Kodwa uma ufona singakwazi ukuphendulana same time. Isemthele namba. Sibheka la uxolisile kubeka okusho sixolisile kubheka 90 91 uthi ngibupha umlungu engangisebenza kuwe enginika isigiya ngabe kushona i-silver keys let me specify about 4-5 keys. Akabingeleli-ke no uxolisile kubeka lapha okubheka yabo. Ngaze ukuthi akekho olahlekelwa imali noma phela udumo noma inhlanhla ngenxa yokuthi ubingeleli. First thing first, sawubona ngicela ukubuza yabona yini isikhiye ukey key it's a key it's key it's keys key keys it's a key it's key khona lokho akunandaba hey cha yabo ukhiye into yokuvula yabona so nake singakusho 1 ngokujwayelekile uma uphupha isikhiye noma izikhiye noma kumnyathi ukhiye uphawu oluhle uma unikwa lusho ukuthi wena umuntu ongalindele ubunhlanhla impumelelo noma ke kukhona umsebenzi ongase ubusiswe ngawo noma kunamathuba amahle ozobusiswa ngawo maduze ngabe ukubiyela kuleyo nkampani leyo bekubize ukuthola isikhundla esithile kuleyo nkampani okunye 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ukhiye uphawu oluhle uma unikwa lokhiye osuke lusho kungenzeka uzothola ulwazi olunzulu noma iziqu ezizokusiza futhi zikuvulele iminyango uphumelele ngokuka Luka 11 verse 52 maye kinina ozaphula mthelo kuba nisusile izihluthulelo zokwazi isihluthulelo sokwazi nina uqobo aningenanga nabangenayo nabavimbela so isihluthulelo ukhiye ngesizulu makuthiwa isihluthulelo usho ukhiye 3 okay ngokwesintu ke uma uphupha ukhiye uphawu oluhluma unikwa olusho ukuthi kungenzeka ithongo lakho likupha amandla ngoba umuntu owazalwa embethe efumbethe inhlanhla futhi ke zizofezeka kalula izifiso zakho. Okay 4 ngokwenkolo uma uphupha ukhiye uphawu oluhle uma unikwa lusho ukuthi kungenzeka kade ufumbathiswa igunya lokuqalekisa lo noma lokulawula elokubusisa nokuvula imiqondo nokuletha izambulo ezintsha nokukhulula ababoshiwe noma ukukhulula izibopho abantu ababanjwe izibopho kanye nokuqoqa noma ukuqaqa izibopho nje zabantu futhi kukhona lamandla wafumbathiswayo amahle kakhulu angahlalelekele kakhulu ekutheni wena ungakwazi ukuthi uthulule isiqalekiso nje sihlale kumuntu ungakwazi uphinde ukulawula izimo wena ungakwazi ukuthi uphinde ubusisa abantu ungabavula umqondo abantu ungaletha izambulo ezintsha kubantu ungakwazi ukubakhulula uphinde futhi uqaqe nezibopho ezibabambile abantu qaqe iqalekiso phezempilo zabantu unikeza lokhiye yabona uzokwazi ukufundisa wena abantu bevuleke imiqondo so ngokaMathewu 16 verse 19 ngiyakukunika isihluthulelo zobuso wezulu oyakukubopha emhlabeni koba kuboshwe nasezulwini nakho oyakukukhulula emhlabeni koba ke kukhululiwe nasezulwini so uphawu oluhle uma unikeza isikhiya siyabonga. Kuleka uyo Jesu